Abakunaki-ke lokho. Yazi khonto ekumele siyibheke thina abantu abamnyama. Kunezinto ongathi uma uyikhuluma, uyikhulume ungabi namamenazi. Lalela, lezo zinto kunomuntu ezimshayayo and indlela ezimshaya ngayo azimshayi ukuthi aphimisele manje. You-understand? Uyathula, uyagodla ngaphakathi. Yizwa loo nto. Yabo lezi dumbe ey'la phansi mase kuthiwa uyazivula ngaphakathi ukuthi nakho ngeke kuze kwenzeke, but uma kuthiwa uyayivula kunezinto ongayibona ngaphakathi abafe nazo ngenxa yokuthi besikhulunywa abanye abantu. Asimusa ukukhuluma amagama azophatha abanye kabuhlungu, asimusa ukukhuluma izinto ey'zolimaza abanye abantu. Uma uzokhuluma awube namamenazi ngoba awuphili wedwa. Ibambe, musa ukukhuluma izinto ezoshaya abanye